Sekusuke ngabona izinto esingabonwa abanye abantu. Kunezimpi ezihlasela abafundisi bethu ngabe ibonwe yini? Manje nilahlekile. Lahlekile. Usafonela ukuzokhonza. Ukhona yini? Hayi ngeke fika. Ubani ozogcina ibonto lahlekile. Unfortunately impostoli akabakhiphi ngaphakathi. Uyabayeka abagcwale kanje bese shintsha agenda. Allah ukuthi asithandazeni. Babengameli kaJesu Kristu emzini. Hayibo. Uma ngalutho uyaphusha, nemaku uyaphusha thandaza, ubona ukuthi lapha baqedile. La baqedile abasakho kule nto yenzayo. Bathi ngamehlo qeda phela qeda. Kusho abanikazi benkonzo. Hallelujah. Mpostoli sagcina nini ukubona abantu abasha esikhonza nabo emzimbeni kaKristu bethatha over emayunivesithi? Ne-SCO. Ngiyakwazi ukwenza lokho. Ngoba impilo yalapha iphila akusiyona lesimazana. Ngiyaphinda futhi yonke into eniyifunayo ikhona. Kodwa qala unelise inkosi. Hallelujah. Woza sisabantu abasha bayo. Izinsizwa zenu zibone imibono. Abadala benu baphuphe amaphupho. Manaka. Insizwa njani? Before ubona intombi. My. Ngaba ukuthi amehla akavuleke enyameni iqala. Engakavuleki ngamehlo. Hallelujah. Phela ingakho ke impostoli uma kunofakazi ukuthi unkosikazi ngambonisa bathi welele. Kanti ngane kwayo. Kusho abantu impostoli. Kusho abantu bombono, kusho abantu beoffice labo. Bale neya bathi ayikho lonto leyo. Hayi, basibaphatha ungakhethi uvala amehlo, vula amehlo manje ungalokuchaza. Yabona, kanti balahla into ezobenza babe safe. Yini umbono ukubona isiphetho kodwa usibone eqaleni. Bese usebenzisa umthandazo ukulanda okusegcineni. So that usathana umepresenta enye into ongayazi ukutshela ukuthi akusikhona lokho. Ngoba abanye besidideka lula nje athi asegcineni umusebenza yonke into athi ngizobona ngani uma kuhuya asegcineni. Asegcineni ngoba usuke wazolethela into engakaze ayibone. Ngicela ukubuza umbuzo. Akaze ngenzeka usekhaya ubona umbono inkonzo uyifice njalo? Yes. Ufica ungifaka lelo bhanti olibonile. Ngivula lelo vesi. Noma ngidisa ingoma acule leyo ngoma. Ucathi umdlalo lona? Cha. Lo nto yazenzelana. Iyenzela ukuthi ukhonza kube nesiqiniseko. Just in case usathana siphuca inkonzo esinikene siyiqhawe. Akusiyona impostoli. Yes, ubona nomuntu ozonikela ngemoto engakayikhiphi. Ukuthi inkonzo izobe inje namhlanje. Thiwa kumsebenzi wensizwa lo. My. Sisuke sisebhadini njengebandla uma insizwa sizobona ezinye izinto. Zingaboni imbono kakhulu. Isiza ngani ke imbono bambandlana. Isiza imbono ngoba uma insizwa zethu zibona imbono ziphila zi-experience igrace kaJoseph. Umbono ikwenza ikubeka kuma-dominion space. Okay. Ngoba laba abanamandla babona izinto ezizobaxaka. Bese kufika abanomoya kaNkulunkulu bezochaza imbono yabantu ababona imbono bechazelwa ababonayo. Hallelujah. My. But I tell you this now. Sure. Sivika insizwa zethu kuma cases. Nawe yini into kamoya okayenza kodwa usema case serious
uthembisa abantu izinto eziserious kodwa ubujambo uthi ubani okhuluma kaMthu usibani bonjalo usibani kanye usaqalile ukukholwa usangenile eoffice lakhe khona imbono eyibonayo sekuvulekile ikhethi silakamoya ngizomcela alikho ibandla elinephila kamoya ingcwele lapha kube ngekho kuma position ngoba nkosi ogcina seshaka ugcina inkonzo uyifaka ngenkani khonzani bafuna ufaka inkonzo ngenkani yabona indumisi yakho nenkani ipraise yakho nenkani phakamisana izandla shayina izandla imali ngenyawo ngoba basuke beze into eyendana bakayibona kuthiwa ke uma kusuka kweyuthi ke abantu abadala kuthiwa abantu abadala baphupha amaphupho umzalwane uthola umsebenzi uma uthola umsebenzi lomzalwane afakaze phambili uthola umsebenzi unfortunately iSunday yami yokugcina ngiyaqala Wednesday ifakaza nje enkonzweni neminyaka engasebenzi shawa izandla kujatshulwe asume umfundisi ethi hayi bazalwana simvalelisi kulethwe isitulo hayi dunyiswe kushaya indishi kushaya imbende yazi impostoli inkonzo ivalo kuphakama umunye ugogo lapha athathe imicrophone athi mntanami akusiwona umsebenzi uyacabanga ungasebenzi ungasebenzi ukuthola isebenzi wathola ioffer wayisayina wayi-emaila uzova lesebenzi 9 nemali siyakho umuntu uyahamba imali nawe uyabona igross iyaphuma la phambili uzofika ngivula kuvele kusume nje umuntu omdala athi mntanami lo msebenzi uthi uma ngcola kusuwona kwami athi lo siza ugogo uboneke right mhlawumbe kuvuka uBP noshukela mhlawumbe ugogo ngeke phela uthi ngithandaza uNkulunkulu angiphendule bese nagogo uthi umsebenzi ugogo vele amelapho nje yabona kuma umuntu omdala futhi angeke echaze isebo nesiGreek athi nje lo msebenzi uthi umenza la kusona wakho abentondolozelo bahlala phansi bonke ifamily yalentombazane omama khona bathi kodwa usibambana akasifuni kangaka bayithatha intombazane bayifaka eTaxini yenyungeko